Bhinqa babona uBrentwood. Ezilikhona ibhinqa kodwa lingaqoki njengebhinqa. Ubhinqa nje abuchazwa inle bungaphakathi ngumuntu. Nani niyo nje amabhinqa ukuthi anizazi. Amabhinqa nobuntu, amabhinqa ayathandana. Mina ngilona ibhinqa. Ngiyinsizwa. Indoda kayibhinqa, indoda iyavunula. Umuntu obhinqayo, umuntu wesifazane. Imvunulo yabhinqa ayiqoqa. Music kamaskandi. Waqhamuka amajongo ahlale eGoli bekufakwa uBrentwood intombi zeni seyibhinqa. Ngokuqala nqa eSouth Africa owaphumela ebala ngobhinqa oyilesbian. Futhi abanazo singamabhinqa zingamanyala. Izinto ey'njengalezo ezenza ukuthi mina ngigcine sengibe umongameli wamabhinqa. Siyaklama manje. Abhinqa amabhinqakazi siyaklama manje. Ukhathi demuhle ngoba kagcobe iy'theni zakho uphethe amabala ukhanda liyaxega njengelentethe usigawulise emthembukhulu emncane yayiwena. Igama lami nguNkosikhona uvusa umuzi wakwandabandaba ngizalwa intombi yakwaNxumalo. Ngizalelwe endaweni yaseNyalazi eMtubatuba kwamalume. Uphakela umthakathi insizwe ezalwa ney'ntombi ey'ningi omama babe u-5. Owami umama ungokugcina komama bawu-5 okusho ukuthi uwu-number 5. Kwaba buhlungu ukuhamba kababa empilweni yami kakhulu kodwa into engasala nayo indlela ubaba engifundisa ngayo. So-ke kuze kube namhlanje impilo engiyiphilayo impilo engayifundiswa ubaba. Angithengeki ayikho imali elingana nobudoda bami. Noma ulithola uthando kulaba ababesikhulisa njengobabekazi wami owayegane kwamina kodwa kwakuba uthando lwesibili. Aluleli lizwe lama-Facebook. Empilweni yami nginey'ngane namakhosikazi. Umfazi ufuneka azi ukuthi nje emhlabeni indoda nguwe. Ngathi uyayisaba le ntombi. Dakiwe usisi wami lo. Abafana bami bawu-8. Nginenqwaba yey'ngane ezingakazalwa ofuna ngikufuze. Ibalama yena bonke lo omdala uMabutho. Amantombazana awu-7. 21 muqeda evarsity ngithengile. Endala ile ekhona la ekhaya elama yena umfana ngoba kufike kube uye uMabutho bese kuba intombazana uSimanga bese ke kulandela nabanye. Into engigqugquzelayo ukuthi ngivuke zonke izinsuku okokuqala uNkulunkulu okwesibili uthando lwezwe. Umfana wesithelo, umfana we-KKK, bathi umfana we-AI. Isithomachumane ethiwa siyachuma kodwa sichumeka lichumakalela. Isilimo esenza u-20K ngosuku. Hawu ntombi ziyamahalela kodwa hayi ngoba zimahalela zihalela imali. Igama lami nguPro, bamiza inkosi yazo, abanye bathi inkosi ey'tabane. Ngizalwe ePushepstini, ezingolweni, kwaHloma endlini esigodi. Insizwa nensizwa iba negama layo lobunsizwa. Bangibize ngenkosi ey'tabane, angizange ngiziphe lelo gama, ngaliphiwa khona kwi-social media ku-TikTok. Ibhizinisi engikulo i-property. Ngemali-ke bengiyithola yama-tenant e-KZN, iyona engenza ukuthi ngikwazi ukwenza i-franchise. I-franchise ongena kuphi? Kulikhwa. Mina ngikhule ngilusa. Abafana bakithi mawuthi makuliwa apha emfuleni kulusiwe, bebeshawa kakhulu abanye abafana bangaphesheya. Ngafike ngama ngingedwa ngiyintombazane. Ngabaginqa phansi bonke.
bonke ngenduku. Ubhinqa-ke ngizengene kubona uyishaya leza insizwa nokuhamba ingoma ngoba kuthiwa kuhleliwe nje bese ngivele ngivuma ingoma nje but bengesiyo umuntu ocula umaskandi ubhinqa bengaphakathi kimi. Ngiyintombazane ezishintsha ubulili ezizoba indoda ngokusho ukuthi-ke sewe-trans man. Njengoba ngitransition nje itotolozi likhona. Hey wena awusoze waba namasente, awusoze waba netotolozi kanjalo bafethu ngoba phela masinemali yonke lento iyenzeka nje. Danko musani lokunithi uzikwenzakale nami ngiyabona. Ngina 9 years ngisemshadweni. Kodwa-ke kaze kungahlukana. Njengamanje ngikwi-relationship nomunye umuntu kodwa unkosikazi usasekhona. Ingane yebo nginayo. Ingane ngayithola emntwini ebengibambisene naye before through i-IVF. Papa? Nkanyezi. Udokotela wangi-advise ngokuthi I must freeze my eggs before ngitransition. So ngathatha iqanda lami ngalifaka kumuntu ebengithandana naye. So abese eyangimithela. Njengomuntu oyibhinqa okholela kakhulu esiZulwini, ngiyafisa ukuthi nami la emhlabeni mangihamba ngishiya igazi lami. Nami ngifuna ukuthi ngibe nengane ethi mina ezalwa elami iqanda. Ngendlela bengiyiqhenya ngayo social media ingezo nokuba clean kwami nokuqonda ngqo ethilini-ke. Iy'nsizwa zale kaZulu hlele ikhala ngokuthi sidlala ngoBrentwood bazo. Kodwa mina uBrentwood wasesitolo phela. So bayathanda ukukhulumela uwudu wabo nje umuntu aze akuthuke ayathuka amaZulu njengaye nje ubaba uNgezi. Hayi ngingasho ukuthi ngokuqala nqa eSouth Africa owaphumela ebala ngobhinqa oyilesbian umfana wekheke. Igama lami nguphelelani Lawulani Zamani Ngwabiyela. Shuthi abangazi abantu bangazi ngoquality. Ngingumculi wamaskandi kodwa ngokukhula ngakhulela ekhaya komama lapha noLundu kwaMcinela. Ngumuntu onenhliziyo mhlambe ebuyishe iphele futhi ngiyashesha ukubeka umuntu isandla. Quality. So shuthi akekho umuntu engamsabisa ngaloko kodwa nje ngoquality nje umfana wasemakhaya cishe ngathi ngifana nabo bonke abafana abazothile basemakhaya mawusuke wahlala nami. Ngenhlahla ngaba nenhlahla ukuthi isikole ngesiqede. Cishe abantu abanye ngendlela engibehavior ngayo abantu bake bebuka ngathi uquality esikoleni akaze eqede. Ngazama ukuthola amatoha ngaze ngemisebenzi umlungu ngenhlahla. Mhlawumbe into ongayicounter mina ngami cishe sizingane ngababo wakho kini nginazi izinto mina. So akekho umuntu one-right ukuthi ngangibiza ngowena. Ngumuntu nje wabantu. Uthi-room lo ngubambela ngesandla bese kuba iroof le. Kahle eqinisweni ngukhulubusi ngiyabonga. Impilo yami ayifihlekile kakhulu. Mhlawumbe ngizothi kumbalwa ngami. Nginabatwana abathathu. Engicabanga ngoba bekhona nje ngumzali kubona ukubethwa kuyangami. Ngabe mhlambe sengiganile. Asafuna ukuganwa. Iganwa makatami. Abantu abaningi bayangazi mina njengoquality ngomsonke wamabhinqa. Bengisawulawula ngathi esantini ulawula. Bafalo santhi wathi sengenile ingilosi umntwana lawulani ilembe amanye amalebe uqhaleka. Mina bengiqoka nje impahla ngokuyithenga ngokuyithanda. Ngagcina sengiba nama-shop engisebenzisana nawo for ukuba i-ambassador. Into bengiqoka kuBrentwood. Ngathi-ke mhlambe i-background noma indawo esisuka kuyona emakhaya. Indlela yokugqoka nje besibona i-professionalism mawugqoka nje usuhloniphekile mawugqoka nje. Masosigqokile siyayimisela kuleyo nto leyo. Abantu abathanda ifashion kukancane ukuthi ungangangazi. Yeah. Hey. Yes, good. Nomshana wami sila eMagubane Resi isite yami le engenza kuyona i-student accommodation ngizomkhombisa ukuthi nako la kumele abe umastende khona. Yabo futhi uyahlanganisa. Hayi, kuyahlanganisa.
sayimesanyana kodwa kayi. Yinhle. Hayi. Siqede umakhelwane lana. Uyabonisa i-design engasimali. Oh, pende. La ngoba kusakhiwa nje. Ish. Hey. Okay. Kuyasetshenzwa. Ya isifuda. Akusabhizi. Ubhizi kodwa ngiyasibona isilungu la ngaphakathi lana. Hayi isilungu. Woyikhishi lo ishile. Bahlala idani babona iTV. Okay. Kuyasetshenzwa nayabona nje singabuka nala uzobona. Yeah. Yabo. Okay. Singili i-bathroom. Bahlala bawu-2 study desk lesiya. Le lokushini KZN vele zikhona izindlu ezima-student accommodation for coastal students lapha eMlazi kaV. Yilapho la engaqala khona ukuthi ngibe nama-student accommodation. Kanti when it comes to i-property kulula kakhulu ngoba ufakanye then sekuyi-investment yangunaphakade. So ngisho ukuthi lona business eli-safe kakhulu awukwazi ukubona kakhulu futhi i-profit kulona. Hayi kodwa fanele isukele labo manje. Sambele isikhathi. Hayi shonile langa manje. Shonile hayi khona la uzohlala khona la. Uwe ushaya umthetho. Umuntu uzoshintsha be-yellow bone la uzobonakala ukuthi hayi. Esigeza ngamanzi ahloliwe zalwa. Usuka le eDurban. So ngangimthathile ukuthi hayi cha awuzuzohlala lami la eGoli uba mastende nje ugade nazo ingane ibhizinisi imele liwele kube isizukulwane singenele kwesinye isizukulwane. So uyena umuntu engimthembayo ukuthi angahandlisha kahle uzohlala kahle nengane. Hawu. Abo. Kahle sohlala kahle sonke ngoba nami ngikhona. Hayi. Yayithokozela ndawo. Aniyithokozela. Soyika ukuphuza utshwala-ke noma ungaqondile. Ngiyamthemba ngoba uqala kuba sebhizinisini la eGoli ngangivele ngilande yena uyena obephethe kwilikwa. Unfortunately kabe sekufika usuku olubi kakhulu mzukwane sibanjwe inkunzi bangena badubula ubhuti wami omdala ila engaye kakhona ukufokhasa kwintweni enelikwa ulapho futhi noLindo ahamba khona waphelelwa khona umsebenzi wawuhlala emakhaya njengoba futhi sengibuya futhi ukwesibili akabuya. Lento yabhuti wami ayizange zingiphathe kahle akuzange ngizokube uhle angifaka i-depression enkulu ngoba ngawa kakhulu ibhizinisi akuphoqeleli ukuthi ngikwavale. It was not just one but iGoli bemaningi kakhulu amalikwa. Umshana-ke uyena-ke ube manager kuwo wonke. So bengibone kungcono ukuthi ngiphinde ngibuyisene ngoba uyena vele ubephethe izimali nayo yonke leyo nto futhi bekubhalansa ayikho imali akayithatha ayifake esokisini. Hayi inhle indawo zami. Ngijabule mina. Phakathi esilungwini inside. Sakushwele bafayo. Yabanda lana eyazindi ngeke. Hayi ngiyagodola la. Ayisekile angisahambi nje lapha ebhuqweni bangaze bacela bathela isicathulo sami sa-4,000. Sotheleke khavela le nodwa nomalwane. Trying to give you this shine, she better be shy. Yabo. Yeah, so it's all about timing and quickness. Yeah. Mangadla phansi, gadla phezulu. Mangadla phezulu, gadla phansi. Yeah, iyona le. Wasempem. Yeah, wena ufuna ngikushaya impela. Ngithola ithuba ke namhlanje lokuthi ngihlale neinsizwa kaMkhulu abafana bami ngibazalayo. Ngithi ukubaqeqesha kancane ngibakhombisa ukuthi izinto ezithile nezithile zenziwa kanjani njengakho ukuthi singcweke ngibafundise ukuthi kuvikwa kanjani induku ikhishwa kanjani. Buka induku ngqo ube nenkani ngaphakathi kuwena ukuthi ngeke ngishawe lo mfana ngeke angixoshe lo mfana. That's why ngelinye ilanga ngizomela izwe uyezwa ubuke induku ukuthi ibheke ephi uvike yona
lezi insizwa enginazo namhlanje lo omdala uMabutho umbonge ngametha leli gama lethu umbonge ngilisusela egameni elithi umbonge uJehova mphefumulo wami ngoba insizwa engayicela uNkulunkulu le ukuthi ngicela ingane yami yokuqala izalwe ngosuku engizalwa ngalo nangempela yazalwa ngosuku engizalwa ngalo so ke bese kuthi lona omncane uNtsika yamaphephethe ingane ngayetha ngomama wayo uyarobha ungivimba ke hawo ukubalela lamehlo ke hawo hayi ngicabanga ukuthi iya leyo kodwa into ebalekile madoda into enkulu ebalekile ngendaba yokufunda ukulwa indaba yokuthi kufanele ukwazi ukuyivikela imqoka kakhulu indaba yokwazi ukuyivikela uma ufunda ukuyivikela uzokwazi ukuvikela udadewenu uma usuzela ingane yomfana uma ufundiswe kahle isiZulu uyazi ukuthi ingane ayifundi kuphela ngento etshela yona kodwa ifunda nangokuthi ibuke ibone kwenziwa bese iyenza nayo umuntu mangabe edelela lapha esangweni umbona uyadelela ukwazi ukufunda induku ukufunda iskill sokudlala induku akusise sokuthi uphuma nenduku yomshaya kodwa esokuthi uthola ithuba lokumfundisa ukuthi hayi wendoda ekhaya kwenziwa kanje ibona ukufanele befunda amasiko ibona bafanele befunda imikhuba yala ekhaya bese bancane ukuze uma ngabe ingane kwenzeka noma yini kuwe njengomzali ingane uthola ukuthi at the age of 10 sekukhona into iyazi ukuthi umkhulu wayo ubani nina ninenhlanhla yikho nginiqala libancane kakhulu ukuthi nginifundise izinto ngoba nami ubaba wahamba kuna 12 kodwa ngase ngizazi izinto eziningi ubaba wahamba kuna 12 kodwa kuze kube namhlanje ngiphila ngeimfundiso zakhe nanokuthi ke waye ewathanda kakhulu amakhosi kuyinto yakwandabandaba ukuthanda amakhosi ungangibona sometimes ngithetha ungibona nginithethisa iyona ndlela ubaba kufanele enze ngayo kumqoka ukuhlonipha futhi kufanele nazi ukuthi uma ukhuluma nami niyaqala nje ukwenza lokho uma ukhuluma nami awumi nje uthi akwenziwa la ekhaya axolisa kathi akwenziwa nje la ekhaya so ke ingane ayikwazi uma ikhuluma noyise ukuma ethi impo ukugoba kukhulisa izinga lokulalela nokuthi inhlonipho igcineke phakathi kababa nengane so ke umthetho wala ekhaya nje abantu babona konke lokho engushoyo kuhambelana nezinto nani enizothi mase niqhubeka nesibongo sakini sengigugile mina noma ngingasekho emhlabeni kube ukuthi niyazi ukuthi kuthiwani kwandabandaba amakhulunywa nengane kukhulunywa kanjani la mina ngethembekile emakhosini nani kuzofuneka nethembeke emakhosini isiko liyisiqu lento okuthiwa i-identity konke okunye kufundeka kalula umuntu mangabe ezazi yena ukuthi uyini khamba kanjani isikoleni nto Nambala uzophasa ngizophasa bayakuphasisa noma uyaphasa ngiyaphasa uNtsika ingane nje enolaka kakhulu ingane eqinile esheshayo ukufunda izinto zasekhaya uyabedlula abafowabo abadala manje niphatheka kanjani njengoba ngihlale ngingekho nje hayi umnandi ngomlando sokuze kwaphela lethe ubaba uyokabuyahlala nje isikhathi eside yeah umbonge wathatha kakhulu inhliziyo yami unomoya omuhle kakhulu uyabathanda abantu uyayithanda ingane zakwabo uthambile enhlizweni kakhulu nonke navula amehlo nginiphethe ngezandla ayikho ingane yami mina ekhuliswa umunye umuntu nonke nikhuliswa yimina so kodwa ke izwe liyadinga phela ukuthi sisukume singemadoda empeleni sekuzofanele nijoyine nani manje ngoba senikhulisa isikhathi esincane mina ngisitholayo sokuba nezingane zami ngisho ngabe usuku olulodwa kubona kuyafana nenyanga ngoba bayazi ukuthi ngiba nesikhathi sabo kakhulu impilo elikhulu bafana bami fanele nazi fanele nikhulule niba amadoda yeah ngiyabonga maphephethe asambeni lo kuthiwa kafundi masiphuma siyahlela ukuthi kumele sibukeke kanjani namhlanje because alishoni ilanga singaze sishuthi silele siqandisiyo nje thina so namhlanje sisemandleni la istudio sikamandla ngamandla amaDo 2 uGodide noNjabulo bana khole yebo sawubona wesinqanda mathe sam uyivale kamnandi edos okay le ushayeka u3 ayithatha umendlozi sawubona wesinqanda mathe sam khule ngikuthanda uMaskandi ngaculela nje ukuthi
lento ibisegazini kumina ngiyifisa ukuyenza. Ngijwayele ukuvela kakhulu kuma-video uma ngihleli negenge ngigida. Zike zingisho into zami ngithi zilaqoma laqongoza ikhwathi manje maqama ngosho nto angibefile enkambeni. Uhlabeka isintombeni esokeliwe angeze ngiyiqede nenkosi ayiqede okwela ukuthi ngizalwa inkosi mina siyabonga. Sawona wequmqum. Sawo. Urabazi. Asiqale kabusha. Hleyisa lo qumqum, wequmqum lami. Siphihlelana umuntu uma ebheda uyabheda, uma right right. Right uphatheke kabi sesajwayelana kakhulu bafana bakithi. Wequality. Basuqinisa abantu bafuna ukudla kwendlebo ndoda. Bhuti omdala. Wagcina ngo-2022 nithatha ngicule elidla. Sesiculela yona impela ke manje. Umsebenzi wami lo we-7 engikhipha cause ngiqala ungena e-studio ngo-2022. Njengoba 2026 manje ngicathi kuzoba umsebenzi wami we-7 lokho unyaka nonyaka ngeze nginama-project awu-2 isikhathi esiningi. Iy'nhlelo zakho thini? Into esisela ukufaka ama-feature. Cha wona siyawuthemba manje somsebenzi ukuthi uzobuya ngamandla ngoba phela inkonzo yethu isiqozile la ko-4 views. Meleni. Ngobe ama-album awu-7 njamile. Umuhle Khuzwayo wakwamuzwa wenza i-feature. Mina bengiphila isimuhle Khuzwayo. Bengatshelwa mina. Kodwa kulokhu edela ama-feature ngenxa yokuthi umsebenzi sifuna ukuthi usabalale ebantwini kakhulu and because le ukuthi usebenze wedwa cishe isiphazamisile. Bengivele ngiphela umdlandla ukufola omunye umfana lento yokuthi ulandelela umuntu engathi uzohluleka ukuzenzela uwedwa ngavele ngadecide ukuthi hayi angizenze umsebenzi wami ngingedwa angikwazi ukulandelela abantu kakhulu ngemuva yabo. So thile size ngikwazi ukuba nobudlelwane nabantu abaningi bomaskandi sengiyakwazi manje ukuthi ngimtshela umuntu ngelangela ukuthi ngiyakudinga estudio singazosebenzisana. Manje i-listening session ithini into zakhona uzoyenza nawe inini? Mesenze listening session kodwa. Yeah, mina asiyenze lo uzokhumbula mase kubhedile. Sibiza abaculi ilaba engisondelene nabo engijwayelene nabo bese kuba ilaba abakwi-album ama-feature yabo. Ngibone ngathi izoselekelela thina i-listening session ekutheni ngayibona ibasebenzela abafowethu abanye baseduze nami nginethemba ukuthi izongisebenzela ngenxa yokuthi ngiyibone uthola imibono eminingi ehlukene nama-strategies zokuphusha umsebenzi wakho. Hayi madoda asibaleke niyangikhathele madoda. Awudlala ingoma sibaleke. Imbane lo. Ngicabanga nje ukubona umsebenzi esizowenza sobeka izandla kaNkosi eTabanweni ngimbuke ngamethemba ngezizathu sokuthi sengiyabona ama-event akhe ngawahamba futhi ama-birthday party akhe uma celebrate ngabona i-professional uyakwazi ukuhlela into yakho yena ungakwazi ukungenzela lento ibe sezingeni. Sifuna wonke umuntu aqonde ukuthi kungezwe silungisizwe. Mina akekho umntanga yethu onezinto enginazo mina. Thatha nini unkosikazi? Athi ngifuna wena. Kodwa nje umakoti siyamdinga. Hayi angifuni untombi yamanga ngakuthanda.